awukashonga ukuthi ufuna ukuholelwa. Imali yesoso ayibuye kunala ayiye kwaDlamini. Kusho thina oMakhanya. uStebi ubulawiswe ispeed. Gijime kakhulu uStebi wayindiza ebheke erobotini akusona ispeed sokuapproach irobot lesi uStebi approacha ngaso lela robot. Bona bobabili nale bhakhe emhlophe eyayimlandela bobabili babe emcimbini owodwa behamba bonke le bhakhi le eyashaya ipolo yahamba yayogaxeka etragini kanye noStebi washaya ipolo wahuhuluza wayorola laphana lesiya speed uStebi ayigijima ngaso isona esambulalayo. Ukube wayengagijimi ngalesasivinini ngabe wafike wama lapha erobotini ngoba umthetho womgwaqo uthi lezi imoto ezikhevayo nazo zine right of way uma ngabe imoto eziqondayo seyiphelile. So njengoba zaseyiphelile imoto eziqondayo uMercedes nePolo ngokulandelana bangena. uStebi wafika weza ngesivinini already yena engesenayo ilokhuzi. Kungasasona isikhathi sakhe sokuhamba ngoba ufike late lezi imoto ezikhevayo zayikade efike eqala zilinde lezi eziqondayo ukuthi zidlule. Bona baqhamuka ngesivinini bendiza oStebi laphana ingakho ke kwenzeka leya accident. So into i-cause yaleya accident is speed, ukundiza, isivinini ababehamba ngaso. Iyona i-cause ye-accident leya. Uyabo? Imoto ezikhevayo uma ungekho umcibisholo zilinde eziqondayo ziphele njengoba zaseyiphelile. Ispeed ke sesiba i-cause ye-accident ngoba imoto eziqondayo kumele kube yimoto ezilinde ye-accident ngoba imoto eziqondayo kumele kube yimoto ezilinde ukuvulwa kwerobot. Once lavula irobot zidlula zonke imoto eziqondayo bese kudlula lezi ezikheva njengoba zaseyiphelile eziqondayo kwangena iMercedes kwangena